Ma, cela ngizela ukudliwa. Eyi, ngibe nosuku olude namhlanje ngilambe ngiyafa. Hayi, uyimcebisi mfana wami. Uyabona uma ngabe usubona kufanele ukuthi wenzelwe izinto la ekhaya, sekufanele uganwe phela. Phela unkosikazi wami lo. Ngeke ulokhu umthuma nje. Futhi mdala kabi kunawe. Hayi bo, phela umceka mama wakhe lo. Kungama yonke into ngaye. Akakhululeke nje usebenza kanzima kabi lo mfana. Akakhululeke nje ahlale phansi ngizomthathela ukudla kwakhe ngale. Lo ngibese sengikulungisile ngakufaka lapha ku-microwave. Hawu. Oh. Sanibona. Yebo. Oh, ngibhizi ngihlalelene namanga. Nabe ngivule indaba ishube kanje la ngaphandle. Yakuseka wena ndaba. Sekwenzakala into engaka. Eyi wakubona nabantu base-South Africa sebeqala into yabo kushaya abantu bangaphandle. Hhayi ke. Mina ngibasoli-ke labo abakwenzayo bala e-South Africa. Phela abantu balibulela izwe lethu. Mina ngibona kuyisi isikhathi impela lesi ukuthi behambe-ke manje. Eyi kodwa khona baba yakho niqinisile kona balibulele kodwa phela hhayi bonke abanye babo bayasiza ezinye izinto nje. Awu kodwa ma kungeke mhlampe usale usujiya noma ngiphathele lami ipleti ngendlela engilambe ngakhona. Khohlwa-ke ntombi. Bengeke ngikwazi ukwenza lokho wena into ongazenzela wona uthatha isikhaftini sakho leso uthathe uhambe usibeka ngale bese uphaka kahle ukudla kwakho uhlale phansi udle angenziwa nje kanjalo mina. Kodwa nkosikazi, besingekho isidingo Kodwa salokho. mamdala Bingekho indlela enye ongabeka ngayo nkosikazi. Nawe-ke nje baba kwahle ukuthela upharafini emlilweni ububona ubuvutha. Cebisa awunyusa ivolume lapha ke ngibuke kahle le ndaba. Kwapha ngifuna ukubona nami lapha ukuthi kahle kahle le ngane ethandana nendoda engangoyisayizalayo kanti yini ukusho khona nje impela ukuthi hhayi izinto esezenzeka esikhathini samanje kusho ukuthi sekuyizinsuku zokugcina impela Kanti-ke lutho-ke nkosikazi. Nasemandulo kwakunje ukuthi ayengekho lama-TV namafoni ayenitshela izinto. Yilokhu kwaba nje, yilokhu savela. Izigameko ziyenzeka nje imihla namalanga. Akho nsuku zakugcina la. Akho nsuku zakugcina la. Izigameko nje ziyenzeka yilokhu savela. Hey, yabona nje impela. Angeke ngifelwe ingane yami ngibhekile mina. Sekuyisikhathi mfana wami lesi manje sokuthi ngiqonde ngqo lo mfazi. Sikho isidingo salokho. Akekho onesiqiniseko sokuthi umngane womcebo wenze le nto. Mina le mpi yenu izoqhubeka izinsuku phambili. Mfana wami, ukhulunyiswa yile nhliziyo yakho nje wena unayo. Kanti kwesinye isikhathi fanele wazi ukuthi ifa leyula dliwa yihlakaniphi. Lo mfazi ngiyambona ufuna lo muzi usale nale ndodana yakhe. Mama, kade ngasho bathi umuzi ukababa angifuni mina ngizokhula ngizakhele umuzi bese sishaye isikhathi and futhi angithandi ukuthi lokhu lokhu Hey, Nomcebo. Awuvuka. Hey. Ih. Yazi wena. Ayikho nje into okuyimisela yazi kushube kanjani nje kodwa awukhombisi lutho nje yini inkinga yakho? Ma, yini eshubile manje? La angiboni lutho mina eshubile, mina ngikhathalele ngifuna ukulala. Eish. Kodwa Nomcebo uzosiqeda isikole uma uphuza kanje utshwala. Yazi ukuthi ngiyazama. Ngithi nami ngenza ukuthi ngibe nomndeni ongcono njengonangu Mahadebe. Kodwa wena lutho nje awuyimiseli ngalutho. Mama Mhlongo, lalela ngikutshele. Awuwedwa kule mpi yakho angizi ngithini. Ngizokulwisa kusasa impi yakho esithembu. Okwamanje ngifuna ukulala ngikhathele. Ey, uyazi noma sonto. Mangase uhlale nomabiyela usuku lonke. Ngiyakutshela, ungaphathwa yikhanda uze uphathwe nayinyawo ngiyakutshela. Manje usho ukuthi njalo nje uma sisobabili uma uhlezi ukhuluma ngomfazi wakho yazi ukuthi ungafunga ukuthi khona kufaka kona. Hayi cha njalo. Ukuba khona ngifaka khona ngabe ngila nawe. Eh empeleni sonto khona bengisafisa ukuthi sidingide ngakho mina nawe. Ngiyazi-ke nje uma suphathela ukudingida sekuyindaba zomuzi wakho nje. Hayi, nawe phela uyazi nje ukuthi mina ngiyindoda yomZulu. Empeleni emasonto eqinisweni bengifisa ukuthi ngathi ngathi kuyovela kini manje. Usukhuluma ngani manje Mvelase? Ukuyovela ekhaya. Yazi nje uma ucabanga emsebenzini bayivuma leyo nto ukuthi sivele obala thina ngothando lwethu. Futhi ngakuchazela kuse-early-ke nje ukuthi mina anginawo umndeni. Awu kanti-ke namasonto uma ngabe kukhulunywa ngezamalobolo nangey'nkomo akudingi umuntu nje oyigazi lakho ukuthi ngimmukezele lewo malobolo yena angimukezele wena ngokusemthethweni. Ayi kanti singashada nje singakaze sasalobolana siqhubeke. Awu nomasonto uchaza ukuthini mina bengithi phela iyona ndlela nje leyo. Indaba yamalobolo ukuthela ngey'nyongo ayihlangene nje nothando. Angenakho noma ibiyela wakwenza konke lokho kodwa njengamanje awumfisi nala ehambe khona. Ungibheke kahle Mvelase angiyona impahla mina ngidayisi. Hey Zisha. Ngabe konke kuhamba kahle nqobile ngizwe umsindo engawuthola tholi kahle. Hayi, kanti konke kuhamba kahle. Ungakhathazi. Ey noma mdala naye kodwa ngathi ubuye khohlwe nje ukuthi unengane engaphathekile kahle. Uzula kuze kwayiqa. Funa kuze kushona ilanga semzini yabantu. Kanti kona usenu Velasi. Ukuthi uma ukuphi ngasiphi isikhathi akukuthinti lokho. Futhi ke nawe unqobile lo. Kumele wazi ukuthi wakwethu. Engizokudinga nje manje kuwena ukuthi usidedele. Ayi mfowethu bengazile eh, ngembi. Angisho. Mntakama, ungabanaki bonke laba zama ngathi bayakusiza. Ibona abakwenza ukuthi ube nje. Oh, sengikhohliwe ukuthi uyathandaza ngola. Kulungile sithandaze. Noma ke ngingakwazi ngithandaza kahle. Uhamba kahle kodwa mfana wami ey'fundweni zakho. Ngizimisele kakhulu mama. Nasesikoleni ngiphuma i-highest ngenkathi kade kulethwa amaphepha e-English. Yabona-ke uyibambe kanjalo kuyingayidedeli. Yabo njengoba usuwenza u-six nje manje, sekusele kancane ufike ka-ten. Bese usakhela ubhazabhaza wena uthengele imoto enesondo emihlanu. Namanje ma akawutholi umsebenzi phela nesisonto angisaboni eletha ukudla la ekhaya. Eyi mfana wami, sekuseduze ngikuthole. Yabona uma sengisebenza, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngikuthengela leli bhulukwe lakho olifunayo. Leli lifana nelikanqobani okade wawulifuna. Ngiyabonga kakhulu mama. Kodwa bathe esikoleni kumele sithenge ama-instrument kodwa ngibona ukuthi kumele siqale ngawo. Kahleni bo, sesingadlalela isobho nje. Noma sonto, uphuma phela ngalishona nje. Wabuka kuneme nje futhi. Hayi bo, Sekelo, awuthi ushiya kancane. Usholo ukuthi uvaleke iy'ndlebe nje wena. Awuzange ubona ukuthi imali ngaphandle. Ngiqathaza mina abamanje izinto zimungumungu. Hey, Angimangali-ke uma ngabe kunjalo. Vele wena izinto hlezi zikuhambela kahle. Okusobala ukuthi waphuma umbethe esiswini sikamama. Yazi sesiphuma ngathi asendoda sesifuna ukushada mina. Yazi abanye abantu abadalela inhlanhla. Cabanga ngokushada mina sophuma uzumabiyela. Ukube siyazi sihlangane nembila ithutha ihole emhlophe ngaphambili. Ngane yami. Isingiphatha kabi lento eyenzeka kumzukulu wami. Angisazi impela iyangihlupha kabi enhliziyweni yami angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Eyi, Ma kuyinkinga khona ngoba uyangena ey'bhedlela abanqeni njengoba sesibhedlela vele bambuyise bethi ababoni lutho futhi. Ayi kanti nami ziyangicika nalezi zifutho zabo abamfutha ngazo. Ngoba ugula nazo zikhona lezi zifutho azenzi lutho. Eyi mama, sengicabanga ukuthi vele simise nakubantu besiZulu ngoba phela manje sekuphele wona amaqhinga. Cha, ngane yami ngeke ngivume. Ngeke ubize umuntu wesiZulu azongena la ekhaya. Umyeni wakho wayengayifuni kwazi wakhe ungayifuni. Kuhle simhloniphe phela umuzi wakhe lo mntana. Kanti wemahadebe ngamlalela nje ugogo. Ngaphela ugogo yena wazi zonke izinto zala ekhaya. Thina nawe sazogana kasazi lutho. Kodwa ngempela-ke wena ubuzofunani vele la endlini? Hayi bandla, hayi ngoba bengizofunani bengize kugogo nje ngizobuza ukuthi ayikho into ayifunayo angaze ayolala. Sekuyinkinga nje ko nalokho. Hayi khululeka mntanami, akukho lutho ngilufunayo. Konke nje kulungile. Akukho nkinga. Hayi cha ma ngiyabonga uma ngekho lutho olufunayo. Nami ake ngihambe ngiyobona iy'nkinga zami lapha endlini phela mina nginey'nkinga kabi ma. Ngoba phela nje mina lapha kwami iy'ngane zami nje bayiphuphise bayiqedile. Unomcebo sekuyinto nje yotshwala. Lo mfana wami omncane uNqobani akafeyile esikoleni ubuya ngokuzolala. Kodwa-ke anginankinga uNkulunkulu nami uyozangiphendulela. Mana Mcebo, ngiqonde. Sesikhathi usungiqondele manje mana Mcebo. Ngoba ungitshela ngale ngane yakho eyiyela yona emathaveni ibhekile. Ukhulume ngalo mfana wakho ovela athi ebuya esikoleni nje abe lahleka namacele onke lawo uthi babulawa yimina. Ufuna nempela mina mana Mcebo. Iwa ngedolo ntombazane uguqa uNkulunkulu uzokubonisa imfihlo ngempilo. Hayi kuyakhululeka-ke vele. Vele ngizoguqa ngedolo ngikhuleke. Kodwa okusalayo umuntu angakhali indima sifundela kuyona. Hey, wey'ngane zami. Nizoyiyeka lento noma nizoyiyeka? Ngoba phela niyazi ukuthi mina ngiyagula. Ngiphathwa umlenze. Ngiphathwa i-BP. Senifuna ngife ngilandele ingane yami. Iyona nto eniyifunayo nje leyo.